njengoba usukhuleleke mntanami kumele ukuthi ungitshele ukuthi ukhulisele ngubani, ngoba ubaba walo musa umengayiswa ngabantu konakala. Njengoba usukhuleleke mntanami kumele ukuthi ungitshele ukuthi wena ukhuleliswe ngubani, ngoba ubaba walo umengayiswa ngabantu engakubulela nokubulala. Kukhona into yasesinyeni, wena mntanami usukhulelwe kanti ungakhulela kanjani? Yazi mntanami uphoxile, khuluma mntanami ngitshela iqiniso, wena mntanami ubani lona okhulelisile, ubani lona okhulelisile? Mntanami khuluma mntanami, wena ngitshela iqiniso, kanti ubani lona okhulelisile? Wena ukhuleliswe ngubani? Kukhona into yangasesinyeni ngeke siqamba manga, yeyi mntanami usukhulelwe nami ungakhulela kanjani? Wena ngitshela iqiniso.